sedlulela kumhlonyana? Yeah. Okay. Mam Lady and uyabona zonke lezi hlahla esikhulume ngazo nje so far kule nyanga whether umdolofilo ialu or yona intuma njalo njalo. Uyabona ukuthi inento kuyo ebalekile, okay? Manje inkinga thina sinalo lolwazi nokuthi lezi zinto ziyasiza kodwa ubaba ekhaya akafuna nokutshela izingane zakhe uthi bazongibulala mase bathola bathola imfihlo yakho. Kanti manje ekugcineni ososcience bazoyithola leyo nto bayithathe bona benza amaphilisi uhlala uhlupheke wena nesizukulwane sakho baqhubeke labantu sebeyizigwila unomphela ngento wena obokade uyazi kanti if buyazi lento ukuthi ososcience bayithathe bayenze into ekuthiwa ukupatent ukuthi kwazi ukuthi eyakho kuphela lento so naliphilisi liyophuma lapho noma umuthi ophuma lapho uyotreata abantu number 1 abaningi but also nawe izizukulwane zakho ziyoba rich forever. Kodwa manje kuya ngokuthi labathembekile laba ayithathayo bakunika yini? Yeah, well Mam Lady dinawe yendaweni eziright. Yes. Ngona sifunde lokho. Ukuthi uyasifisha. Siqinise ekutheni kwenziwa njani. Yes. Now njengoba songena kumhlonyane nje Mam Lady ngikusho nje lokho because umhlonyane ngesinge kuthiwa iWemudi hayi 21st. Umhlonyane ubani manje? Ngidethe sikhuluma. Oh 21st. No Mam Lady umhlonyane kuyisigaba. Okay, mhlawumbe ufuna ngene kwisintu angene kwisintu before ngena ku science angene kwisintu. Umhlonyane Mam Lady kuyilesigaba engathi ngesikhathi ingane isingena kwi age yaso yokuthomba. Okay, whether ingane yentombazane noma umfana yini. So leso sigaba sokungena manje ukuthi usuyaqala manje usuyathomba umzimba wakho uyashintsha. So wena usuyahlonywa ngoba usuyahlosa nokuhlosa so usuyahlonywa. So abantwana sebengena kumhlonyane. So lapho esintweni umhlonyane uzosizwa ekutheni uzoklina nje ingane before ingena kulesigaba, okay, ukhipha nje namathunzi nani emzimbeni ukuzigeza before ingena kuleso sigaba esilandelayo. But also kakhulukazi ingane zamantombazane izosetshenziswa because umhlonyane also nayo uyasiza ukuvuvukala uzosiza entweni ngoba sizoqala singena esikhathini manje ingane so izosiza kuma period pain izosiza ukuregulate nama period ayo, okay? Nengane zabafana futhi as well ziyasebenzisa as part of cleansing nanokuthi ingane siyazi manje sine responsibility manje sokukhulu ukudlula kwesigaba so ukuthi manje as umfana suzoba nale responsibility kumndeni as well as ku community, okay? Ngiyazi ukuthi khona abanye besinto abathi umhlonyana also wayinikezwe amantombazane futhi unikezwe kaningi is because angithi intombazane singena siyathomba manje siba nemizwa engayi-understand nayo kakhulukazi imizwa yocansi. So uthola ukuthi izoheheka kalula ngoba nobaba abadala bayibona nansi lengane umzimba suyashintsha emethi ngiyakuthanda manje memncane akawazi ukuhlukanisa phakathi komuntu omthandayo nomuntu omhalelayo. So kube lula ukuthi anikele ngomzimba wayo. So abanye bayinikeza izingane bagquma ngayo babaphuzise yona ukuze nokuthambisa nayo imizwa yabo ngesikhathi sebengena ekuthombeni, okay? Now wakhuluma kahle uphunya emhlangeni. Yes Mam Lady sengizongena ku science ke manje awungene lo ngena khona. Bese ngibuya ayizonjani wangishiya impela yini.